2 Kings chapter number 3. Sizofunda namavesi ambalwa amanye sizowajumpa ngenxa yesikhathi sethu. Kodwa ngithanda ukuba siqale verse number 11. Sizofunda verse number 11, sifunde verse number 12, and we jump to verse number 14, 15, 16, 17, 18, siye ku 20, 21, 22, 23, 24 verses yavala. We are going to try by all means ukuthi sigoqe into yethu ibe mfishane kakhulu. Lifundeka kanjena ke izwi lenkosi. I hope now uphethe lakhe iBhayibheli lapha ekhaya ofunda kulona lamavesi esikhuluma ngawo. Izwi lenkosi lithi, kepha uJehoshafati wathi, akukho lapha umprofeti kaJehova ukuba sibuze uJehova ngaye na. Enye yezinceku zenkosi yakwa-Israyeli yaphendula yathi, ukhona u-Elisha indodana kaShafati owathela amanzi ezandleni zika-Eliya. Wayesethi uJehoshafati, izwi likaJehova libuye. Base behlela kuye inkosi yakwa-Israyeli noJehoshafati nenkosi yakwa-Edomu. Verse 14. Wayesethi u-Elisha kuphila kaJehova sibawa ukuthi ngimphambi kwakhe uma bengingamazisi uJehoshafati inkosi yakwaJuda, ngempela ngingeze ngabheka, ngingeze ngakubona. Kepha manje ngiletheleni umbethu wogubhu. Kwathi umbethu wogubhu esabetha, isandla sikaJehova saba phezulu saba kuye. Wathi usho kanje uJehova uthi, yenza lo mfula ube nemigodigodi, ngokuba uJehova usho kanje uthi, aniyukubona umoya, aniyukubona imvula, kepha lo mfula uyagcwala amanzi. Niyakuphuza nina nezinkomo zenu nezinye izilwane zenu. Lokhu kulula emehlweni kaJehova. Uyakunikela abakwaMowabi esandleni senu. Niyakuchitha yonke imizi ebiyelweyo na yonke imizi ekhethekileyo. Niyakuyiwisa yonke imithi emihle, nivimbe yonke imithombo yamanzi, none zonke iziqephu zomhlaba ngamatshe. Kwathi ekuseni ngaleso sikhathi sokunikela ngomnikelo wempuphu, bheka kwafika amanzi ngasendleleni yakwa-Edomu, izwe lagcwala amanzi. Sebezwile bonke abakwaMowabi ukuthi amakhosi enyukile ukulwa nabo, babuthana bonke, abaqala ukubhinqa izikhali kuya phezulu, bema emkhawulweni. Bavuka ekuseni ilanga lakhanya emanzini, abakwaMowabi babona amanzi malungana nabo ebomvu njengegazi. Bathi lokhu kuyigazi ngempela, amakhosi alwile abulelene enye nenye. Ngalokho ekuphangeni ke Mowabi sebefikile ekamu lika-Israyeli, abakwa-Israyeli basuka bashaba kaMowabi baze babaleka ebushweni babo, bangena ezweni labo bachitha abakwaMowabi. uNkulunkulu ubeke leli izwi enhlizweni yami namhlanje ukuba silishare kanye nawe umntana sekhaya lapha ekhaya usangibukela la ngibukela khona. Kwathi uNkulunkulu mayelibeka leli izwi ngathi ngaligoqa nje ngamagama amabili amathathu, ngithi uNkulunkulu ilula lento, uNkulunkulu ilula lento. Ngathi nawe mawungizwa lapho khona ungibukela khona ekhaya, ungavele ubhale nje uthi uNkulunkulu ilula lento. Noma ngabe isiphi isimo esibonakala sinzima ebantwini, esibonakala singenayo impendulo, esibonakala sishayisana abantu ngamakhanda, esibonakala singenayo isolution, kodwa uNkulunkulu esimkhonzayo ilula yonke lento. Ngakho uNkulunkulu mangenyukela la namhlanje bangizokhuluma nawe, wathi uNkulunkulu angivele ngibeke lento noma ngidlulise lo myalezo othi ilula lento. Ibonakala inzima emehlweni ethu, ibonakala inzima emehlweni abantu, ibonakala inzima emehlweni omphakathi, ibonakala inzima emehlweni kahulumeni, kodwa uNkulunkulu wathi angizomemezela isimemezelo sokuthi kwabamkholwayo lento ilula lento. Yikho mangabe ekhuluma ngelanga athi kukhona yini okumehlulayo uNkulunkulu. Khona izinto ezingahlula abantu kodwa yena akehluleki, ngoba lokho okubonakala
kubehlula abantu kuyena kulula ngoba lokho okubonakala kwi-impossible ebantwini kuyena ku-possible. Ngamanye amazwi uma abantu befika kwangqingetshe noma uma abantu befika la khona befaka ungqi yena uNkulunkulu bese qala isentence elisha. Ngibona uNkulunkulu South Africa kunesentence azoliqala elizokwenza kube khona iparagraph kube nepage eligcwele kube ne-essay ka-2020 ngoba lento ilula kusimakade ilula lento noma ngabe yini umuntu abhekana nayo noma ngabe yini umuntu adlula kuyona ibonakala engathi inzima kodwa uNkulunkulu umemezela isimemezelo esithi konke okunzima ebantwini kodwa kuye kulula konke okubonakala kungenasixazululo kuyena kunesixazululo konke okubonakala ingekho i-way forward yena uqobo uyi-way forward. Ilula lento kuNkulunkulu wethu ngomthandazo ilula lento noma ngabe yini mbukeli wami odlula kuyona ngazi singakafiki kule lockdown kodwa khona izinto ezibonakala zikwangqingetshe empilweni yakho khona izinto ezibonakala ezinzima kuwe khona izinto ezibonakala ezikhalisa kunezinto ezibonakala ezingenampendulo kunezimo ezibonakala zingenasixazululo empilweni yakho kunezimo ezibonakala ziyitshe empilweni yakho kodwa uNkulunkulu wathi ngathi ngayimemezela yokuthi yonke into ebonakala inzima emehlweni abantu kodwa kuye ilula lento uNkulunkulu angayenza ngokuphazima kweso ngoba yikho into emehlulayo. La sifunda khona izwi lenkosi lisivezela ukuthi bekunenkosi yakwaMowabi. Le nkosi yakwaMowabi yayinezimvu eziningi. Lithi iBhayibheli kwakuvamise ukuthi njalo ngokuphela konyaka ihambisa uboya bezimvu enkosini yakwa-Israyeli okwakungu-Ahabi ngaleso sikhathi. Bese lithi iBhayibheli uma efa u-Ahabi inkosi yakwaMowabi yayeka ukuhambisa uboya bezimvu enkosini yakwa-Israyeli. Ma u-Ahabi efa kwathatha indodana yakhe ogama layo linguJehoramu. uJehoramu waba inkosi phezu kwa-Israyeli. Lithi iBhayibheli uJehoramu wayeyinkosi engenandaba noNkulunkulu. uJehoramu wayeyinkosi engamlaleli uNkulunkulu. Mangabe inkosi yakwaMowabi ingasalethi umnikelo wayo woboya bezimvu njalo ngonyaka, lithi iBhayibheli yaqashuka inkosi entsha yakwa-Israyeli uJehoramu. Lithi iBhayibheli yancenca amanye amakhosi yokuba kuhlanganwe kuyoliwa nenkosi yakwaMowabi. Lithi iBhayibheli uma ngabe sebenyuka yathola inkosi yakwaJuda uJehoshafati inkosi eyazana noNkulunkulu, yaphinda yancenca inkosi yakwa-Edomu ngoba indlela yokuya kwaMowabi yokulwa nabo yayidlula kwa-Edomu. Lithi iBhayibheli lamakhosi amathathu ayisenyuka eyohlasela inkosi yakwaMowabi, inkosi yakwa-Israyeli eyayiholwa uJehoramu, inkosi yakwaJuda eyayiholwa uJehoshafati umuntu owazana noNkulunkulu, inkosi yakwa-Edomu. Lamakhosi anyuka, lithi iBhayibheli bengakafiki kwaMowabi indlela beyidlula kwa-Edomu bese sehlane lakwa-Edomu. Oh my God, ngoba indlela ikisifikise la khona wonke umuntu edlule ehlane. South Africa sisesigabeni sokudlula ehlane, kungeyona iSouth Africa yonke. Ekhaya lapho khona nawe unehlane lakhe. Ihlane indawo engenamanzi, ihlane indawo engenamasimi, ihlane indawo engenakudla, ihlane indawo eremote, indawo ewugwadule. Lithi iBhayibheli badlula ehlane lakwa-Edomu. Ihlane lakwa-Edomu lalingenamanzi, okusho ukuthi laba bantu noma lamakhosi amathathu abhekana nenkinga engakafiki kwaMowabi, abhekana nokoma, abhekana nenkinga yokuthi ehlane
abafana bakulona awanamanzi. Lithi iBhayibheli inkosi yakwaMowabi yezwa ukuthi kunamakhosi amathathu enyukela kuyo. Lithi base beqoqa izikhali zabo bahloma baqasha. Ngiyayithanda la ngiyakhona. Lithi iBhayibheli uma lamakhosi amathathu inkosi enganandaba noNkulunkulu uJehora, inkosi yakwa-Edomu okuzonqanyulwa kuyo, bese kuzoba inkosi yakwaJuda uJehoshafati, inkosi yazana noNkulunkulu. Lithi iBhayibheli uma bebhekana nenkinga uJehoshafati wamkhumbula uNkulunkulu wakhe amaziyo. Zinsuku lezi zokuthi simkhumbule uNkulunkulu wethu esimaziyo, uNkulunkulu ongozela, uNkulunkulu ongalali, uNkulunkulu onginguye, uyena izolo, uyena namhlanje, uyena naphakade. Lithi iBhayibheli wamemezela isimemezelo esithi akekho yini umprofeti kaJehova esingabuza kuyo kule nkinga esidlula kuyona, akekho yini umuntu kaNkulunkulu esingaya kuye kule ngxaki yokushoda kwamanzi ehlalela kwa-Edomu, akekho yini umuntu kaNkulunkulu ebesingabukula kuye na. Lithi iBhayibheli enye yezinceku zakwa-Israyeli yaphendula yathi ukhona umuntu kaNkulunkulu umprofeti u-Elisha owake wathela amanzi ezandleni zika-Elijah. Lithi iBhayibheli uJehoshafati wayesephendula wathi nembala lo muntu kaNkulunkulu umuntu ozwi likaNkulunkulu likuye. Yilesi sizathu esithi noma sikuyi-lockdown kodwa sithi asingayekeli ukufinyelela kini ukuba sinikeze izwi likaNkulunkulu elinethemba, izwi likaNkulunkulu elinekusasa, izwi likaNkulunkulu elibuyisa ithemba empilweni yethu. Lithi iBhayibheli bamthola u-Elisha, lithi iBhayibheli lalingihlupha khona mabefika kumprofeti kwavela uJehora, kwavela lenkosi enguJehora engashwani noNkulunkulu. Lithi iBhayibheli wathi angisoze nganitshela imfihlakalo kaNkulunkulu, buyelani kwaprofeti bethu. Ngamanye amagama inkinga kuya ngokuthi kuvela nje baveza umuntu ongamazi uNkulunkulu, kwavaleka amazulu. Ngamanye amagama kunezinto ezisivalela ukuba sizwe izwi likaNkulunkulu, kunezinto esivela ngazo kanti zizovala izwi likaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli uma inqaba ukubatshela izwi likaNkulunkulu kwasekuvela uJehoshafati, umuntu owazana noNkulunkulu, wezwakala u-Elisha ethi anginakumfihlela lo izwi likaNkulunkulu. Lithi wayesethi ngibizeleni umbethi wogubhu ukuba azoshaya ugubhu. Lithi walanda umbethi wogubhu washaya ugubhu wadumisa ngogubhu lwakhe. Lithi iBhayibheli umoya kaJehova wasuwehla. Ngathi nakulezi insuku besingathola abantu abazomdumisa, umdumise kwakho nabantwana bakho umoya kaJehova uze wehle, umdumise uwedwa umoya kaJehova wehle, umdumise nabaseduze nawe umoya kaJehova wehle. Lithi iBhayibheli washaya ugubhu, umshayi wogubhu umoya kaJehova wehla, wehlela phezu komprofeti u-Elisha. Lithi iBhayibheli mangabe sewehlile uthi uNkulunkulu yenzani le mifula ibe nemigodigodi, kusho ukuthi ngamanye amagama zimbeleni imisele kule mifula. Uthi bheka aniyukubona umoya, aniyukubona amafu, uthi kodwa lemsele nizoyimba izogcwala amanzi. Laba siyakhatha, angazi ngifuna ukuthini kodwa ngizothi uNkulunkulu nakulesi sikhathi uzodidizitha. uNkulunkulu madida udidizitha zethu, uNkulunkulu madida udida noSathane. Athi uma yethu sibambile kanti sihamba noNkulunkulu ongumadida. Lithi iBhayibheli wathi mbanini imifula, wathi lemisele nizoyimba izogcwala amanzi kusasa. Wathi kodwa ngeke nibone ifu, ngeke nibone umoya, kodwa lemifula izogcwala. Yini uNkulunkulu asho njalo na? Uthi abakaMowabi bazoba nenkinga yokuthi bathi belindele yokuthi imvula izoqhamuka yehla phezulu, uthi kodwa izoqhuma phansi. Wathi angimemezela into ethi phezu kwempilo yakho izinto zakho zizoqhuma, zizoqhuma mandala abashaka, zizoqhuma la ungayibheke khona, zizovela la ungayigadanga khona. Izitha zakho ziyothi zigade okujwayelekile
usimakade enze ngendlela engajwayelekile. Abantu abamelene nawe bazothi begade komunye umnyango uJehova vula omunye umnyango. Abantu abavala iminyango yakho bazothi bekuvalele la usimakade avule la. Bathi bakuvalela la usimakade avule la. Bathi bakuvalela la usimakade avule la. Ngoba samba noNkulunkulu ongavishelwa, samba nosimakade inkosi engavishelwa. Nolwandle olubomvu lwahluleka ukumvimbela, neJordana lahluleka ukumvimbela, netilongo likaPaul benosila lahluleka ukumvimbela. Kanti kanjalo nemgodi kaLazarus wahluleka ukumvimbela. Samba noNkulunkulu ongavimbeleki. Athi yena uyafohla, ufohla njengamanzi. Sikhuluma ngoJehova ofohlayo. Sizomemezela nase-South Africa sithi fohla amafohla, sithi ngenelela bayede, sithi ngenelela Nkosi yezulu. Ithi iBhayibheli wathi inyomba imsele angeke niwabona amafu, angeke niyayibona imvula, angeke niwubone umoya. Uthi kodwa lemfula izogcwala. Emva kwale season inkosi khona izinto ezoyigcwalisa empilweni yakho, khona izinto ezoyigcwalisa kwifamily yakho, khona izinto ezoyigcwalisa kade zi-empty. Mkholwe usimakade wethu wezulu. Lithi iBhayibheli, ngiyamthanda uverse number 18 othi lokhu kulula emehlweni kaJehova, lokhu kulula emehlweni kaJehova. Angazi noma babebuza bethi yokwenza kanjani lento, ngoba thina sazi ukuthi ukuze kube namanzi emseleni kufanele kushintshe amafu, kufanele lidume noma line bese kugcwala imisele. Wathi uNkulunkulu nginguJehova uMadida, I want to confuse your enemy. Ngizosdidisitha usathana unamanga, ucabanga ukuthi sikuyi-lockdown kanti izulu lizomdida. Ucabanga ukuthi usivalele kanti izulu lizomdida. Ucabanga ukuthi uzoqeda ngathi kanti izulu lizomdida. Ngoba kuNkulunkulu yonke into esibone ngathi inzima, lithi iBhayibheli ilula kuye, ilula kuye. Ngoba kukhona enokumehlulayo uNkulunkulu na, kukhona enokumehlulayo uNkulunkulu na. Ilula lento kuNkulunkulu, ilula lento. Amanzi azoqhuma emseleni enimbili. Kwathi angimemezele ngithi kuwe, qhubeka umbe ngomthandazo, qhubeka umbe ngokufundiswa, qhubeka umbe ngokuyethemba inkosi, qhubeka umbe nowakho umsele wokumethemba uNkulunkulu. Impendulo yona ikhona, athi ohlabelelayo noma yenethule. Uthi kodwa unayo impendulo. Wathi lula lento ngokuba kuNkulunkulu ilula lento, ngokuba kuNkulunkulu ilula lento. Nalento ye-coronavirus ilula kuye, nalento yalesi simo esibhekene nayo ilula lento. Ngoba kuNkulunkulu ayikho into enzima bazalwane bami, kuNkulunkulu ayikho into emehlulayo. uNkulunkulu wenza izulu nomhlaba in a period of 7 days. Ilula lento. uNkulunkulu wakhipha uAbrahama ezweni leThixo, endlini yakubo yeThixo. Babuza abantu kanjani? Ngosomandla. Ilula lento. uNkulunkulu wathi Moses, buyela eGibhithe la ubaleke khona. Wathi kuyokwenzeka kanjani na? Ilula lento. We-Israyeli uzophuma eGibhithe noma sewuneminyaka, sizophuma kanjani na? Ilula lento. WeJehoshafati, ngamanye amagama weJeftha, noma wena beqoshile abafowenu, kodwa ngizokwenza iqhawe. Lizokwenza kanjani iqhawe kumuntu oqoshiwe na? Ilula lento. uNkulunkulu izinto esizibona sengathi zinzima kuyena zonke zilula. Ufike ethuneni likaLazaro, sebethi uLazaro uney'nsuku ey'ntathu, bathi uney'nsuku ezine, bathi useyanuka, bathi salusuyeka Jesu. Wathi uJesu ilula lento, nimmekephi na? Simbonile efika kwisibeletho sikaMariya. Uthi uMariya ngiyazi indoda, uthi awuyidingi indoda, uthi pho yokwenzeka kanjani lento? Wathi lula lento, umoya kaNkulunkulu uzokusibekela. Besuya kwembatha amandla ophezu konke abe phezu kwakho. Ilula lento. Ngimbonile
efika kabo Petru beboshwe etilongweni bevalelwe ikhiye zikumgcini siboshwa kodwa bethandaza bedumisa yabonakala iminyango ivulekela yabonakala iminyango ithi genge lezi kanjani na uNkulunkulu esimkhonzayo ilula lento uhlanya lwaseMagadala olwaliboshwa ngamaketango base behlulekile ukulisiza kodwa makufika uJesu laqaqeka kanjani na ngoba kulo uNkulunkulu esimkhonzayo konke okubonakala kunzima kuyena kulula uMefiboshethi walandwa eLodibar wayohlala ePalace kanjani isinyonga na kuyena kulula lento abo Lazarus bavuke emathuneni ilula lento abo Raheli abo Hana ababengabathola abantwana kodwa kuNkulunkulu okungenzeki kuye kuyenzeka lento odlula kuyo lento obhekene nayo lento elwa nawe lento exhasayo ake uyinikele kuye ngoba kuye akukho kumehlulayo uNkulunkulu wethu ufuna ukushola amazwi bathandekazi esithandaza yokuthi akukho okuhlula uNkulunkulu wethu akehluleki nezimo zonke odlula kuzona nezimpi zonke oke wazilwa nokuxakeka konke okwaqakeka nokukhala konke okwakhala nezinto ezike zakushayinisa ngamakhanda kodwa mawuza kuye umdumisa ngenyani akukho kumehlulayo nalesifo angeke simehlule kodwa ubefuna abantu abazoba munye ubefuna abantu abazobambisana ubefuna abantu abazokhuluma one word bayeke okunye bakubeke eceleni bese bekubula kuNkulunkulu ophilayo yokuthi uNkulunkulu sithandazela isizwe sakho sithandazela abantu bakho egameni lika Jesu ekhaya lapho khona la uvaleke khona thandaza mntana sekhaya umthandazo wakho izulu lwethembile izolo ngithe uNkulunkulu usebenza ngabantu abangelutho ukuze anqobe lokho ukuthi kuhutho egameni lika Jesu nizothi nawe qhubeka umbo wakho umselo umthandazo umbo wakho emselo kumkhona uNkulunkulu umbo wakho umsele eyintwana obhekene nazo lempi sizoyinqoba uma thina simunye iBhayibheli lithi wathi uNkulunkulu ngomlomo kaElisha kuNkulunkulu ilula lento noma ngabe ikuphi obhekene nakho noma ngabe ikuphi South Africa odlula kukho somemezela into ethi kulo esimkhonzayo yonke lento exaka uhulumeni exake iziphathimandla exake wonke umuntu kodwa kuye uma singenza njengoJehoshaphat uma singenza njengoJehoram uma singenza njengenkosi yakwa Edom sifune ubuso bukaNkulunkulu uNkulunkulu bengasa kusasa yonke lento esiqalile ingasekho yonke into obunzima uNkulunkulu ilula asithandaze kanye nawe egameni kaJesu if you hear me asithandaze kanye nawe babe egameni lika Jesu waseNazaretha siyabonga ukuthi izinto ezibonakala zinzima siyabonga ukuthi izinto ezibonakala zilukhuni siyabonga ukuthi izinto ezibonakala zixhaka siyabonga ukuthi izinto ezibonakala zingenampendulo siyabonga ukuthi izinto ezibonakala zingena solution wena uNkulunkulu uthi kuwe konke Nkosi kulula akukho kwehlulayo bangehluleka abantu kodwa Nkosi wena uhluleki ngegama lika Jesu waseNazaretha ngiyathandaza baba wethu ongcwele ngithandazela abantu bakho ngithandazela imindeni ngithandazela izwe lakithi ngithandazela iSouth Africa ngithandazela amazwe somhlaba ngizothi uNkulunkulu iba impendulo ezweni elonakeleyo senyukela kuwe baba wethu ongcwele in one accord senyukela kuwena in agreement baba wethu ongcwele sokuthi wena uyikhambi lezimo esidlula kuzona sithi baba ongcwele yehlisa impendulo yehlisa ukwelapha izwe lakho phulukisa Nkosi abantwana bakho egameni lika Jesu waseNazaretha ngoba uNkulunkulu wethu ongcwele ngoba lokhu inqobe